Ngisegoli nje basiqhubeka nalomkhankaso okuzama ukuthi silungise izwe khona ukuthi abo belongiphomba ukuthi ngibe segoli. Awukwazi kwasha kabuhlungu khonapha abanye abantu abaningi badulayekile. Nalami ngithi kuningi nje baqabula abantu lapha eGoli ngabantu bakini abakushiseleyo. Ngiphomba ukuthi ngibe segoli. Mangabe-ke ngithi nje ngikhona kufanele umakoti. Umakoti-ke wami-ke omncane uyena ohlala lawo. Lo muzi uhlala abantu full time. I-voice nice ihleza kakhulu. Sesilapha eGoli. Unkosikazi wami omncane. Khathi indlu leyisisho kungaphakathi. Ngathi uhijiwe. Ohlala lawo. Lo muzi uhlala abantu full time. Umakoti, uSibali, ingane yami, bese kuzoba u-auntie obheka ingane mangabe umakoti engekho. Ube se-Cape Town-ke ngokusebenza ngoba umculi uMamthimkhulu ohlala la. Waziwa ukuthiwa uFloda. Kodwa-ke uthe mayengithinta wayese esho ukuthi engathi kuyabheda lapha ngase ngifonela mina-ke udadewabo kamakoti la ukuthi kwenzakalani. Wathi ayi kufika abantu nje abathathu bangibuza emveni kwalokho base beyahamba. Kwaqhubeka nje isikhashana nabona sekushunqa kodwa kwathi baqale kushunqa kwayo ngoba behlalele bezingane bayingane nje bobathathu nje yabo. Babona sekushunqa umthema engivide khola bekushunqa le ndlu le. Yashunqa-ke le ndlu ngasebazama ngoba lana sakhanda into yokuthi kube khona amanzi ngoba amanzi ayasihlupha kakhulu kule ndawo. Sakhanda into yokuthi mhlambe amanzi angene lapha phakathi emathangini mangabe-ke ngoba namavatelikani lawa ahambisa amanzi endaweni asabungena la sometimes liyana sometimes alini. Emveni kwalokho-ke ayike kwasekusha-ke kwasho ukuthi-ke kusha kabi futhi kunomoya ngoba ngeyami ingqondo ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ayi ngokwesizini yokubabela nokushisa imililo la kwesinye isikhathi abingakafiki. Ivamise ukushiswa ngawo-August ngoba la kuhlala kuyihlobo nobona ukuthi lokhujana notshani busihlaza bomixile nje akubona utshani buqualify ukuthi bungasha mawubushisa. Mina ngafika ngo-2014 la anginazitha kwamakhelwane anginazitha futhi indawo engaqualify ukuthi ngempela zingaze zizongena la ekhaya zenze lo monakalo khona. Futhi umuzi wakithi le ecashile ngoba nawo lwanko omunye umuzi okuyiwona wona ongahlali imoto kakhulu iwona lo lapha phesheya. Yes. Uyafika nje umakoti khona lapha nezingane zami lezi ezifike kodwa akuwona umuzi active every day. Nanku umuzi active every day. Manje-ke mangabe sengisondela-ke lana-ke nami futhi njengoba ngifika ngisuka eGoli ngabona ukuthi ukufuna ukuhlela kakhulu imoto ngogcina kudaleka omunye umonakalo. So mhlambe ingane-ke zikuphi-ke njengamanje emva kokuba kwehlekele isigameko izolo? Njengoba ngisho ukuthi ingane ezamile ukucisha umlilo kwasho ukuthi-ke kuhlanga imuka nomoya izizodwa futhi the mayisuka lapho ngoba bekusasha le ndlu bathi baqale kule ndlu. Kangangoba bekunama-fridge lana kunezinto ey'khona le ncane ubona incane le nidle abantu abadala. Mina ngumntwana wedlozi ngikhuliswe ngedlozi. Ayikho into engihlonipha njengomzamo. Ayikho into engihlonipha njengomzamo. Yabona nje mfowethu abantu bangakhuluma into abayithandayo kulungile banamalungelo kodwa ayikho into engihlonipha njengomzamo mina mfowethu. Akekho ayikho indoda engishithuyisangane kanjani. Ingane yami ithathwa ifunda la eMazimtoti. Ithathwa imoto njalo la ekuseni. Ayibi esikoleni. Ayikho umuntu ongavukashisa umuzi wakhe. Lengayidlala nje ipolitiki indlela edlala ngayo ngendlela elenza ngayo. Mina ngumuntu weqiniso oqondileyo.
njengoba ngithi umuzi wakithi unkosikazi omdala lo Manximalo la umamthi mkhulu bese kuba umunye umuzi usemzini yathi kama unkosikazi wakho uMkhuzo. Umlilo ngosiko lwakithi ulaka ngisho uphuphile kangakanani ukuthi ungangena egcekeni umlilo ngokosiko mhlawumbe into umuntu kufanele nami ngibheke nje njengendoda ngokulaka nomsamo ngibheke kodwa lokwezitha nalabo kase bekusho ukuthi mhlambe abantu bangaphandle abenza lento lena cha hayi mina ngikwazi ukuvuma lokho akukho lekwele ngihamba lezofika lapha akukho lekwele ngihamba lezofika lapha kodwa ngeke sikuvimba ukuthi ngokwenza ngezinto esizenzayo njengamanje eSouth Africa sizenza peaceful kodwa futhi iqiniso lithi mfowethu ama-threat akhona hayi kancane mina kusukela ngo-2021 impilo yami yashintsha nje kusukela silwela ubaba uNcambalala eboshiwe emveni kwalokho kusukela that day ngiyagadwa kuze kube namhlanje ngoba impilo yami ayizange iphinde ifane naphambilini engingakusho ukuthi ke mfowethu angazi ngithini Engikushoyo ukuthi nayi video ngesikhathi lishaya abantu lapha eGoli ngabantu bakini laba kusima foreigners la liwashayile yabona uthi ngicaphuna ivideo bonile but mina ngikushayela ihlombe bona ngizwe mchunu ngihlakaniphile awufani nokuphakela umthakathi ocela 5 million kupresident amncishe acele nakuma foreign wena uvele wathi hayi cha idinge ezishisela umuzi wami lwana amadumba angelalutho ukuthi uhulumende agcine sefaka phela u5 million ngendlela eziphansi ngikushayela ihlombe baba keep it up awuyindoda uyabonakala ukuthi namakhosikazi amabili bekulani khona lapha ngizwe amadumba nefortuna leyo nayo at least la sazoyithola kanjani kodwa hayi usebenzile ndoda ngokushisa yebo hayi usebenzile awufani na